ngibona into enjena emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyanyiwa mngani wami indlela shwele angaze ngibona into enjena leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingulazi kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi hayi uncanana eCasanova uthanda abafazi welele isinamuva liyabukwa welele uma standi bad and pushy emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyenyiwa gazi lami Ngibando ukhona angisiya kuwe kathana yini bahlala bona neke manje phone awu kanjani yebo sanibona hey manje ngihlala ahlala la studio sasa mini ke lethi nemasoja mini kodwa mini umuntu omdala wala emqashweni ngimabali nizofuna lethu abantu abadala yini nenzani ushintshe abantu ngisamba simenxa abantu ukuthi bezivotele sekwenza yonke into laba bepolitiki hawu yini abendlini mabona kude yithi kanye yibo kanye la uyabona sifike emathupha kunomkhulu yazi nifika nje ngikhathela ngiyindisi ngine washing phelile khala wakho mnumzane manje ngifuna ngiwashele yona mala ngizoyithini baba iwashing yami hayi ngiyangivotela ngingawashelanga ngeke belathi washing yami siyasina ndaba siyasina ngalifonda bona asina choice asimwashe hawu nakho kusema bencane manje konke lokhu aye welele uyafiwa emqashweni welele emqashweni kuyafiwa gazi lami iqembu lami ngizolivotela i-NDA leli ngizolivotela azokhankasa kodwa-ke sobashintsha abahlali sobazovotela thina-ke manje sanibonani akuyebo ninjani hawu siyaphila hayi singenile impela siqembu le-IFK sihambe nje sibuka ukuthi hawu mnumzane kwenze njani manje ngithi ngiyamtshela ukuthi cha kwabhizi nabhizi bona mhlanje awusho ukuthi akusithini abaqala sifika hayi abami-ke labantu sizovotela laba abantu mina walibonaphi icembu kambe ibona bazosebenza kunini nibavotela nina nizolwenza yini olukhulu ushintsho sidilana yonke unayo nje ingoma emzabalazo yabona mkhize nabantu ukuze ubone ukuthi ngempela bazolwenza kumele baqale la egcekeni sibone ukuthi ushintsho bazolwenza vele usuku lami lokuklina igceke namhlanje mana sikhuluma ngoshintsho ushintsho lokuqhubeka hayi lesikhashana luqala lana phela ushintsho ubona nje ubafo lo uzobusiza besingeke siqale ngokukhuluma ngizonijoyina maqeda la ngizonijoyina maqeda athi ngikhulume nabo madoda hayi kodwa ngibhale lapho ngibhale usazovotela lo muntu uzovotela ngasingani-ke mina masifika la sibakwashela futhi uyobuselekhikhile ngelani abami laba abami soshanela-ke ngoba siyadinga amavoti ndodana wena uthini uzengananga ukuthi mina kanaqembu la thina amafontelani thina ngiyeke laba bantu Sakala kwenzakala ndadla mina kwaxhwale imali. Wefana wenda nozochazela nanga. Phela wenze yaphelwa endlini yakho sinilethela nje ikushintsha izinto lezi. Wathi wena. Wayike wena. Iqala. Hayi sile uthola
ungeke ugxile lawo. Uyangibangisa manje. Yini. Ishonele madoda. Qala nawe manje. Hayi uma ngaqala kade sefika eqala ya. Sizela nje noshintsho yabo. I-sliding door bo nje wena bhuqa yabo. Amathuba omsebenzi izindle ezisezingeni. Hayi. Uzakwethu uyabona hayi. Ya, mzala, mina lethe umsebenzi. Hayi umsebenzana. Imisebenzi eholelayo, hayi labo ntwana yabo. Umntwana hayi sliding door. Imisebenzi eholelayo mfowethu ezwayini. Sivotele bhutam ubone ushintsho lakho mzala. Ungabanaki la banamanga, yezwa. Wemadoda nina njengoba nilethe imisebenzi engaka nje. Nina kodwa madoda imisebenzi. Sekhona sliding door ekhakeni. Phela mina mina uwozovota sliding door. Mfana phendula umbuzo. Sikhona yini i-sliding door kini? Sikhona esitolo kodwa sikamakhelwane sibeke. Umsebenzi unawo. Abantu basona ethi umsebenzi abanayo. Personal imbuzo umsebenzi wenu ukuvota nje. Umsebenzi wokuvota kuphela, umsebenzi akayibona. Yazi ngale kijana bona mfisi. Uyabona ke mina abona dlamini mfowethu. Akusho lento le ihamba ngamanga. Mina mfowethu ngizovula imqasho freedom fighters. Ngilule abantu basemqashweni. Dlamini joyina mina mfowethu. Uzakuthista. Manje ubona ngathi wena ungaqamba amanga ngcono kunathi. Lalela mfana cishe igama lami lapho mfana cishe. Ngoba siyafuna ke phela ivoti sokwenza njani. Wena ntombazana yeke iwashing lakho yami lapho buya uze la. Angiyadlala mina yabo mina ke Dlamini yamanje ngizovotela nangu uchamani. Uchamani uzolela imqasho sinehla emqashweni Dlamini. Yazi ukuthini mkhisi? Abahambi. Abahambi labantu abahambi. Nani ngajoyine la iqembu kamanelo abamaziyo abasangeba. Emkashweni kuyanyiwa mngani wami. Kahle nje ukuchamalelo yinqobelana nemqashweni. Insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngiphetha manjazi. Leni insizwe yesika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingulazi. Kodwa ungathi